Sambiwe. Washa. What's up? Sambiwe. Ogite. What's up? Sambiwe. Ngiyayivula ngiyivale ngiqale ngiqede ngiphethe uphilele December ubuyile ngiyakutshela ngiyayivala ngiyayivula ngiyayikhetha ngiphethe mayinkinga uyayiqala uyayiqeda Sangena sabhenga bakhala bakhipha lutshela saphuza sadakwa salala savuka sagida sabhenga ngiphethe lengane ngishova amabhiya ngiphethe i-18 ngiphethe ama-ancestor ngeke usimele ngiphethe amabhiya ngiyayivula ngiyivale ngiphethe amabhuzi angidlali nengane ngiyazama ngiyabona ngiyayivula ngiyivale ngiyiqale ngiyiqede ngiyaphuza ngiyadaka ngiyabhenga bakhale babuza uphilile Eyishukumisa, eyidedele. Okidoki, dukindukidise. Okidoki, dukindukidise. Okidoki, dukindukidise. Eyishukumisa, eyidedele. Okidoki, dukindukidise. Okidoki, dukindukidise. Okidoki, dukindukidise.